Sanibonani wey'ngane zawethu, ake nginibelele phinde futhi namukele kuyona i-channel ehamba phambili i-radio Inkeza. Lami igama ngimfeza ngithuthi ngakho ngalo bathi la sibona amagumede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, kukhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zawethu, ize kushaywe lihlombe ukuphakanyisa kwesu lokukhiqiza ijazi lomkhwenyane likwazi ukuxwayisa uma kukhona one-STIs kwabenza icansi. Kunemibuzo okufanele iphenduleke ngendlela ezokwenziwa ngayo. Kuthiwa abantu abasha abathathe e-UK baqhamuke nesilokuba kwenziwe ikhondomu eshintsha umbala lapho ithola khona isifo esithathelana ngokocansi, ama-STIs, njenge-chlamydia, i-gonorrhea noma i-syphilis. Le khondomu izokuba noketshezi olufaka izinto ezikhethekile ezisabela kuma-protein ahambisana nalezi zifo, okholele ekushintsheni kombala okubonakalayo njengesixwayiso kubasebenzisi bayo. Icebo lamakhondomu ashintsha umbala uma kukhona nesifo socansi liwina umklomelo ohamba phambili kuma-UK Teen Turkey Awards. Futhi kubika ukuthi-ke ziningi izinkampani ezikhiqiza amakhondomu ezifuna ukuqala umsebenzi wokwenza. Nokho lo mbono unawo amaphutha awo, njengoba kubonakala kungacacile ukuthi i-STI izothola kuphela kumuntu ongayifakile ikhondomu uma kuyiwo ocansini kunalowo oyembathile. Lokhu-ke kwengeza umbuzo oxakile ukuthi-ke kuzokwenzakalani uma ikhondomu ihlangana nama-STD amabili noma-ke ngaphezu kweyodwa uma ingaphathwe yobunzima bokuthola indlela ukunquma umbala ozoshintshela kuwona, nokuthi ishintsha nini uma uqala umsebenzi noma usuphakathi nomsebenzi. Ngaza kwethu-ke izona indaba esinibekela zona namhlanje ezihamba phambili, la khona-ke sokusungulwe amakhondomu amasha laphana akwazi ukuthi kashintshe umbala mangabe kukhona uhlobo lwesifo socansi ositholayo kulo muntu osukuzijabulisa naye-ke laphana-ke ngokocansi. Wena mhlawumbe ngakuthini okwakuphawula ngalolu daba? Sibonile ukuthi abantu abaningi bathi balishayela ihlombe. Wena kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Asibheke hlala comment section ke ngizwe lwakho uvo ngalolu daba. From mina sibona iy'ngane zakwethu engiphuma njena, kodwa ngiyathembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.